Sanibonani bafethu. Lo okhulumayo udokotela Lucifer. Bafethu kafishane nje bengizocela kule nyanga lesingena kuyona uJuly uwonkana nje. Bengizocela abantu abathathu, 3 kinds of people. Ngicela umuntu othi angisebenzi, dokotela angisebenzi, mkhulu angisebenzi. Ngicela lowo muntu loyo angifonele, make your booking. Find out ukuthi ngikephi nezwe, ngabe ngiseThekwini noma ngabe ngiseGoli. eGoli ke ngitholakala endaweni yase Alex, eThekwini ngitholakala endaweni yase Mgababa. Abaningi ke bayazi sebeke bezwa kakhulu ngami. Ngicela ukuthi ke bafowethu kulabantu abathathu, ngicela umuntu othi angisebenzi mkhulu, ngicela ukuthola itoho kade ngimaketha kodwa izinto zami ayihambi kahle. Number 2, ngicela umuntu othi ngiyasebenza kodwa ngiphathekile kahle manje emsebenzini lapho engisebenza khona. Nginokuhlukumezeka noma asizwani kahle nomuntu ongiphethe noma umuntu engisebenza naye. Number 3, ngicela umuntu othi mkhulu ngiyayibamba imali kodwa iyaphunyuka ezandleni. Mkhulu ngicela imali, ngicela ukuyibona imali, ngicela ukuthi njoba ngisebenza nje imali ngiyibone ingene, ngiyadayisa. Ngisebenza ngemali la ngisebenza khona kodwa imali angiyiboni mina, ngibona abanye abantu into zabo ibalungela ziyaphambili. Ngicela ukuthi ke lapha kulabantu bokuqala, ngicela ukuthi owesifazana angizele ne1000, owesilisa angizele ne2000, ngimenzele into zakhe ahambe ayothima etohoza awuthole umsebenzi. Usebenzile uphethe ama degree kodwa awutholi itoho. Number 2, ngicela ukuthi owesifazane lapha na kulo othi uhlukumezekile emsebenzini angizele ne2000, owesilisa ngizele 3000. Uthi mina mkhulu ngicela ukuba nepeace manje emsebenzini. Number 3, ngicela ukuthi ungizele ne1000, uyathengisa noma uyaphuma emsebenzini kuneze ibhodlela nge1000. 7000 ke kunikeza inhlanga nebhodlela lakho, uphatha inhlanga nebhodlela lakho ngo7000. Ngicela labo bantu bobathathu, khona ke isigubhu bakwethu ngiyathemba ukuthi niyibonile kakhulu. Ungiphathele isithombe sakho, lesi sigubhu siba nesithombe sakho ngaphakathi. Number 2, lesokuqala siwu10000. Number 2, kunesigubhu esimele umndeni esikwazi ukuthi sihlanganise ithongo lakho. Ngicela ukuthi ungiphathele isithombe somndeni wakho, leso sithombe singena ngaphakathi, siphinde futhi isigubhu sihlale phezulu kwaso. Ngiyabonga kakhulu ke bafowethu abafuna izithwalo noma ufuna isithwalo uzongifonela ngoba sekukhulunywe kakhulu bafowethu kwakhohliswa abantu. Ngicela ukuthi umuntu ohambile kwadlalwa ngaye akafonele mina, akhulume nami, enze ibooking. Siyabonga kakhulu. Ngicela ukuthi abantu baphile emakhaya bafowethu, udlulisani lo myalezo nabanye bawuthole ngenjabulo. Siyathokoza.